ukuthi ngenyanga embili ungashaya 500 billion rand kuphela. Uyedwa obiza abalami bakhe ukuthi idubukele naye uDosana. Cha phela kusho mina kusho ngizwe ngeredio mina. Nangu no minister wa health angisamboni mangibuza ukuthi washonaphi kuthiwa wayememeza ethi idubukele 150 million ozakhe wafaka nabalami bakhe. Lo 150 million wawa ubolekiwe ezweni la ngaphandle sizowukhokha sithanda singathanda webiwe ungebiwe uzokhokhwa yimi nawe ngoba uyisikweleti esiningi. Manje ke ngisho ukuthi ke ingane zakwethu angisho ukuthi ngithini kodwa ukuba mina ngangizenzela ngoba siyabaza ubunye kwaNongoma futhi sizuzeleni ngabe nje sibambe sisalokho esina